Igama ngokubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka udakwe yini inqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa labetshise ithuluza ngahambi nalo ngilifica ensimini uxama uxhakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwajo ophathwa ikhulule ngumfoka abakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje hambile ngibonile ngizenzile sengikhona sanibonani ngicela ukuxolisa kakhulu ngokuba late osukwini la namuhla ukuba late akusona isitela sami kodwa nje nami ngizithole sengiba late nje ngiyafika nje in fact ngifika sengiphuthuma ngiyaxolisa kakhulu indlela enginihlonipha ngayo angifuni nje ukunilindisa nangelilodi ilanga ngoba ngiyazi ukuthi abantu abahlukahlukene abangibukayo abantu semazingeni ahlukahlukene nginihlonipha kakhulu and ngiyathobeka kakhulu ngiyaxolisa ukuba late ngiyathemba ukuthi uqolo lami luzomukeleka lapho nikhona namhlanje ke cha ngizothinta into ezimbili ngizothinta indaba yePhala Phala Farm ukuthi indaba esigodlweni ingafanele benganginiki go ahead ngoba kade ngicela ngaphela ngathembisa ngathi noma yini esematheni ngiyohlala ngikhuluma ngayo irregardless ukuthi ukukhulunywa ngobani uyabo angithi phela sinathi kuthiwa freedom of speech ngeke sisatshiswe ngokuthi masikhulumile sizobheda njengoba kunento ekuthiwa freedom of speech okusho ukuthi we as citizens ala eSouth Africa sinelungelo lokukhuluma nanoma ingane especially into ethinta umphakathi especially into exploiter umphakathi especially into eyenza ukuthi ube nemibuzo eminingi oyibuza yona kodwa ngabukhona umuntu ozokuphendula noma uthi akuphendulwe uthola abantu abaningi bengena ezintangeni mina as King Bhaka nginalawo mandla wokufika ngikhulume leyonto mangimele ngife ngibulawele leyonto ngingafa futhi I don't care mangimele ngiboshwe leyonto ngingafa I don't care kodwa likhi ilanga engaqala into mase kuthiwa sengiyakhala ngililanga enkantolo ngikhaliswa into iyaqalwa yimina no ngoba yonke into mangizoyikhuluma iya approvewa esigodlweni mayinga approve ngidinga impendulo khona esigodlweni ukuthi why inga approve kakhulukazi le yePhala Phala senginikezwe yonke iinfo ngendaba zePhala Phala kodwa mase kumele approve ukuthi ngikhulume ngayo la public kwase kuba ne delay namhlanje ke I spend a lot of time esigodlweni ngibuza ukuthi yindaba nginganike go ahead ukuthi ngikhulume ngePhala Phala so njengamanje ngizocacisa leyo nto ukuthi yindaba igo ahead ithe ukudelay ukuthi ngikhulume ngePhala Phala Farm ethinta upresident wethu uCyril Ramaphosa mase ngizophinda futhi ngikhulume nangokuthwetshulwa komuntu makuthiwa umuntu uthwetshuliwe King Bhaka kuyenzeka yini ukuthi umuntu athwetshulwe bese eyaphinda futhi akwazi ukulandwa mayiselandiwe uphinde umbone ukuthi hawu nangu umabhiza washona wathwetshulwa inyanga ithe izombuyisa seyimbuyisile hawu nangu umabhiza hawu hola lapho Bizori athi hawu sho Bizori ubuyapi bebengithathile mfowethu kodwa hayi babuye bangidedela is there any such a thing into enjalo ngizoyicacisa leyo nto yes ngizoyicacisa ngikhona manje yeah I am noma ininike ayikho into ekuthiwa bakuthiwa khuluma King Bhaka ngithi mina cha ngoba yindaba nginesigodlo esiphezulu kakhulu nginamandla yes nginamandla amakhulu and ugobela wami uNkulunkulu semazulwini and ayikho into engakwazi ukulawuleka nokubonakala la ngaphansi komthunzi welanga ingakho nje nginane satellite yami nami idama eqondene nami engangena omunye umuntu kulona lapha ya endaweni yaseMedi Ilove uyabona so ake siqaleke indaba ngicela ukuqala ngale yokuthwetshulwa ngizogcina ngale yePhala Phala ngiyokuthwetshulwa uyabona ke masikhuluma ngokuthwetshulwa sikhuluma ngomuntu osuke efile kodwa futhi engafanga ethathiwe ukuthwetshula lokho sikhuluma ngomuntu okuthiwa uthwetshuliwe wafa engafanga ethathiwe kodwa ukhumbuleke ukuthi ukuthwebula umuntu akusho ukuthi umuntu uthwetshulwa ngoba ezofa kuphela uyakwazi umuntu ukuthwebuleka agcina umuntu engasalifuni ikhaya lakhe esefuna ikhaya engelona elakhe uthola ukuthi umuntu akasafuna ukuhlala kubo kodwa usefuna ukuhlala emzini abantu okusho ukuthi uthwebulekile ukuthi athande lowo muzi ahlala kuona omunye umuzi angafuni
ukuhlala ekhaya lakhe nokondla ikhaya lakhe noma nokondla unkosikazi wakhe nokondla ingane zakhe afune ukondla intombi azakushiya ikhaya ayohlala nentombi intombi imthwebulile lowo muntu loyo imthwebulile ukuthwebula umuntu ke maningi ama method okuthwebula umuntu engewachaza ngelinye ilanga ungabona indoda ishiya umkayo ishiya ingane zayo ishiya umuzi wayo iyohlala nentombi ku one room ingoba intombi ithwebule leyo ndoda leyo ukuthwebula kodwa namhlanje ngizokhuluma ngokuthwebula okuthinta ukufa ukuthi uyafa uthi sewufile uye kubantu bathi abantu wathwetshulwa umfowenu athi umuntu ngizombuyisa umfowenu bese ethi umuntu ukubuyisa umfowenu u50,000 yabo bese uthi naye ukhona u50,000 as long as mawuzombuyisa umfowethu bese uyokhipha u50 bese yaqala umuntu esebenza ikhona niliyonto nansi impendulo ayikho liyonto akususa ke lokho ayikho liyonto umuntu mengabe shonile wamngcwaba nawubona ngisho umfanekiso wesidumbu sakhe uyangizwa ngithini ngithi umfanekiso angifuni ukuthi ngithi uye kodwa ngithi umfanekiso wesidumbu wawubona na approve ukuthi hayi uyena nase nimfaka enhlabathini kuyaba 3 months down the line uya kumuntu umuntu uthi wathwetshulwa lona mngcwaba kuyena ngizombuyisa uzophinda phili ngithi mina ayikho liyonto mayikhona inyanga ethi khona into enjalo fokofo kuleyo nyanga leyo fokofo ayikho liyonto so King Bhaka bengabuzoya kenyangeni inyanga ithi izokubonisa umuntu kusuke izokudlala ngengqondo lapho ingakha ngisho isithunzi ingakha ngisho umuntu oyisidididana imgqokisa izinto izothi lethi ingubo zakhe yakhe into eyisidididana igqokise lezi ingubo oyilethile bese emelane kude qhamuka isithunzi sishayisa ithi umbonile letha imali engaka uyeke loya sithe shazi isithunzi into eyakhiwayo leyo isithunzi kodwa likhi ilanga ukuthi umuntu wakini ubuyiswe inyanga kanti sethontshuliwe waphinda waphila ayikho kodwa izimali zabantu zihambile ngaliyonto ezinyanga ezazithi zenza leyonto sezafa abanye abantu babona sezifile lezo nyanga ukuthi beyidlala ngabo umuntu mayisefile ufile yini pho ebuyiswayo umuntu mayisefile kade ethwetshuliwe kubuyiswa ispirit sakhe ngoba umuntu bengabe ethwetshulwa kusuke kuthathwa ispirit ukuthi le spirit asinga rest in peace umuntu bengabe shona kuthiwa kuyena rest in peace kodwa ngoba usuyamthwebula le akanga rest in peace akenzeni akakusebenzeleke manje akabe yini manje akube ispirit engathi siwumkhovu like engathi siyisilwane umehluko isilwane esizobizwa ngomoya ngoba yindaba kuthwetshulwe ispirit le spirit sesizosebenzela lekhaya yakhe ngenkathi sisebenzela lekhaya yakhe ngeke sisakwazi ukusebenzela kubo kwakhe lo muntu oshonile yabo kubo ngeke basamphupha uma ngabe kwenzeka efika ngephupho uzofika egcwele igazi kodwa engakwazi ukukhuluma into isho ukuthini lonto isho ukuthi la ekhona usenkingeni la ekhona nokuye nigcine ningamphuphi inhlobo yinto abalingamphuphi usevaliwe ukuthi umndeni wakhe akwazi ukuxwayisa ukuthi uthwetshuliwe ukuze angaphazamiseki la ethwetshulwe khona nala esebenzela khona funa umndeni ungamphuphi ngapha ngenkathi ungamphuphi umndeni ngapha ngeke ukwazi ke manje ukinterferisha nalento eyenziwe kumzimba welunga labo uma ngabe King Bhaka uzosebenza umakhandakhanda ukuthi umakhandakhanda oil uyakwazi ukuyenza leyo nto ukuthi abuye yebo umakhandakhanda oil uzokwazi ukuyenza ukuthi aphinde abuye uzombuyisa kanjani umakhandakhanda uzombuyisa ngokuthi by spiritual ukutraceke ukuthi uthwetshulwe ubani emthwebula ekuphi mase umakhandakhanda ngoba ubooster idlozi lakho ukuthi libe powerful yini azokwenza umakhandakhanda oil uzohamba makhandakhanda oil aye la esebenzela khona umuntu afike enzeni afike adisturb kusuke umsindo lapho enkathi sokumsindo bese lo muntu lo eyabaleka uza edlozini lakhe ngoba uzobummemeza nawe usebenzisa umakhandakhanda ngenkathi eza uzobona ngani sofikile awucabangeli ukuthi awusefikile ke manje akusho inyanga ukuthi hayi ke sengimlandile umuntu wakini ngimbekela akusho uKing Bhaka uzobona ngani uzomphupha umphuphe ethini
umphuphe ethi ngilambile ngicela ungiphakele uthi uyabona ephuphweni uyena ngempela isho ukuthi liyonto usho ukuthi usebuyile usecela ukudla useyidlozi eliclean lalekhaya kodwa leminyaka ungamphuphu bekuphi kade ethwetshuliwe lapha ya kodwa umuntu bezothi hayi umuntu wakini sengimlandile simlandile manje nani as long as mawungakamphuphi umuntu wakini noma kusetshenzwe kanjani noma kwenziweni as long as mawungamphuphi ayisholo yena ukuthi sengibuyile ayikho lento ebiyenziwa yimbudane umuntu wakini mawukuthi ubesetshenzwa ethwetshuliwe usebuyile kufuna afike yena ngephupho into azoqala yisho ukuthi athi ngilambile ngoba yindaba kadalamba lebehlela khona ubegqilazeka eyisigqila esebenza ukuthi lowo muzo kuwona kube sengazi ukuthi kubo kodwa bese flatheli kubo umakhanda oil ungena lo ndawo ke leyo ingakho ngiqinisekisa ukuthi ngiyaye eGoli ngoba sengibonile ukuthi eGoli baningi abantu bakubo abantu abanemndeni yabo ethwetshuliwe esofika silungise baningi abantu abanamadlozi angasakhuluma eGoli kodwa umuntu unamandla kodwa sakhuluma idlozi lakhe umakhanda oil uzoyenza leyo nto iphinde yenzeke ngiyakuthembisa ukuthi nje mazithi nje December mase ngibuya ku live olandelayo ngolosithathu ngizoyishoka idate kodwa ngiyakutshela confirmed ngiyaye eGoli ngoDecember iliphi ilanga ngizoya ngale eGoli uDecember ilanga ngizonimemezela mase ngibuya kodwa uDecember nje uyabo ngizobe ngiseGoli iyiphi indawo bese uthuya indawo bekuyi Rosebank bese kuba yiPretoria kwamele ngikhethe ukuthi ngiya kiphi awucabangeli ukuthi ufuna ukumitha safe standard ucabangela ukuthi abantu bonke bazokwazi ukufika kalula so indawo egcine iCentral kubantu bako Limpopo bako Mpumalanga bako Johannesburg nakwezinye indawo kugcine kuyiPretoria nakhona futhi Pretoria hayi noma ikuphi why Bhaka bengabuza kubantu ukhethe lezi indawo eziphezulu ingoba impilo yomuntu siyayiphakamisa mawuyiphakamisa impilo yomuntu awukwazi ukuthatha umuntu ohlala eRosebank uthi kuyena woza kuphi woza lapha elokushini ngengilisho uyapha elokushini ngizobe ngikhona ngizokusiza uyamehlisa lo muntu ususa umuntu eRosebank uyomshonisa phansi elokushini uthi edlula khona kukhala amakhwela kujijelwa amatshe lo muntu usevika amatshe kodwa wena uthi uzomsiza uyamsiza lo muntu noma uyamehlisa uyamdowngrade ngoba umsusa la ekhona umshonisa lapha engabe wenzani engabe uthatha abantu abalapha elokushini uthi guys ngoba manje sifuna ukuthi kusetshenzwe lokunqoba khuphukani lapho asihlangane eSandton ahlangane eRosebank ahlangane kuleya ndawo ethile ePretoria ahlangane kulezi indawo nawe ozofila ukuthi sengiyasuka la ngiyakhuphuka ngiyohlangana hayi ukuthi kuyasuswa ushoniswa phansi uthi hayi asihlangane lapha yana ebani cha ngaphandle lokho bengabe kuyingqinamba makuthiwa mhlambe kiwe edamini noma kiwe entabeni thizeni noma kiwa kwini uyakwenza ngoba sokuhlonishwa ipower ukuthi le ntaba ekiwa kuyona it's about power that is why even uJesu wayehamba ayentabeni ehamba nabafundi bakhe afika abashiye bese yanyukela ke yena nabantu ke bavumelekile ukusuka all over baye entabeni noma baye edamini kodwa ukwazi ukuqasha ihholo lomphakathi elomphakathi bese ususa umuntu ukuthi suke eSandton asambe siye lapha ya kwadlamahlanga village khona ihholo lomphakathi lapho uyafika umuntu imoto yakhe ihlatha amathayi inkulu ingaka ya you don't make that mistake so that is why ngikhethe indawo ethi abantu ayibakhuphule ukuze bonke abantu kuma levels ahlukahlukene babe comfortable le mfihlakalo engishoyo ke ngeke bayazi abanye abantu nokuthi bakuphakamise bakushonisa phansi more sengiyangena ke manje ngingena kule yePhala Phala ke manje in fact mhlawumbe ngina 2 weeks ngiyicelile yePhala Phala ngicela ukukhuluma ngayo ngayicela futhi ama details ukuthi kahle kwenzakalani ngawathola futhi into lapha eyenzakalayo yebo sikhona isiphithiphithi nomsindo around ifarm iPhala Phala yebo kukhona lokho kodwa ingqinamba ithi uyabona bengabe ubaba womuzi manje ake sikhulume ku level enzoyithola before asiqale ngozokuzwa
mase siya kulokho ngokuze ukwazi ukunderstand. Ubaba womuzi kuyenzeka uthi ubaba womuzi ube nalo iphutha noma usolwe kanti iphutha likho. Kuyenzeka ubaba womuzi achithe. Umama baba uthi uyachitha. Engase ubaba womuzi achithe bese umama athi baba woza uzochazela izingane zethu ukuthi yindaba uchithe. Usikhuluma ngenhloko lento ake uyithathe lento uyibhekise kuwena. Sikhuluma ngenhloko yomuzi. Nangu baba uchithile. Umama uthi baba ngoba uchithile woza uzochazela izingane. Zihlala izingane nezakomakhelwane zizogcwala. Kwenziwani la? Kubaba uzoveza amahlazo wokuthi wenzeni uchithile. Nomama la uthuli uthi naye khuluma baba nazi izingane. Ayikho into enjalo mangabe uyinhloko yomuzi. Indaba zenhloko yomuzi zikhulunywa lapha ekamelweni. Umama khulume nedeputy yakhe bese beyasolve. Izingane akufanele zigcine zizwa even umsindo kababa benomama. Ngikutshela ngomuzi into ze understand. Uyabona emsebenzini ngeke imanagement bengabe kukhona la ingavumelani khona. Mase kuthiwa ake sibize bonke abasebenzi. Ake sibatshela abasebenzi ukuthi yindaba singa understandani la. No. Kufuna kiwe eboardroom. Makufika eboardroom kukhulunywe mase kuphunyelwa kubasebenzi yonke into seyiresolviwe because abasebenzi bona bafunani? Bafuna ukuya phambili abasebenzi. Ngikutshela ngani na? Ngikutshela ngokwasemsebenzini ke. Uyabona bengabe njengoba sinesilo umisizulu. Njengoba isilo umisizulu esefungile wazi wafakwa nering yesibopho. Akusavumelekile ukuthi wonke umuntu angakhuluma into ayithandayo kumisizulu ngoba yindaba isilo esesivumile safunga kwaboshwa emhlabeni. Into eboshwa emhlabeni iboshwa emhlabeni mayisiboshwa nasezulwini. Once into yaboshwa nasezulwini kusuke sekuzohamba ngomthetho wokuthi as long as isibopho uma sisahlangene leyo muntu by amazulu ufuna vikeleka ngoba yindaba ukhethwe emhlabeni wakhethwa nasemazulwini. Uyabona masikhuluma ngomuntu opresident. Upresident uma ngabe engakafungiswa kusuke ngakabe upresident loyo. Kodwa beka baqala wafungiswa, wafunga, wavuma. Kwaboshwa ukuthi uyena upresident lo emhlabeni, uyena upresident nasemazulwini. Once into yaboshwa emazulwini lapho uNkulunkulu usuke seyivikeleke leyo nto. Usuke seyikhusela uNkulunkulu ngoba yindaba irecognizewa emhlabeni, irecognizewa ezulwini. Sekumele kwenzekeni ke manje ngoba kuhamba kuphinde futhi kube khona amanye ama elections namanye whatsoever kumele baqhubeke bona bayidlala ipolitiki ngendlela yawo. Kodwa uNkulunkulu akabi yiqoki. uNkulunkulu uma nalo okhona amkhusele kanje. Uma nalo okhona ukuthi ama politicians ayidlala kanjani ipolitiki alobhisha kanjani okwawo lokho. Kodwa uNkulunkulu uma nalo khona. Why ame nalo khona uNkulunkulu? Yingoba ufungile emhlabeni, kwaboshwa emhlabeni, kwaboshwa ezulwini. Ungabona abafundisi athe khona upresident bethi abanye asimfuni akekho right. Akubona abafundisi abaseva uNkulunkulu lo. Ngoba abaseva uNkulunkulu bama nalo okhona. Mase kudedelwa ama politicians adlala into yawo. Ayidlale rafu futhi akunankinga wayidlale umsebenzi wawo umdlalo wawo abayidlale rafu. Kodwa uNkulunkulu uma nalo khona abafundisi kumele bame la kumekhona uNkulunkulu. Why uNkulunkulu ema nalo khona? Yingoba lo okhona kusuke egcotshiwe kwaboshwe emhlabeni kwaboshwe ezulwini. Koze kube nini kothi bengabe sekuphinda kukhethwa bese kuthiwa ke isidlaliwe ipolitiki useyakhishwa lo sekufungiswa omunye noNkulunkulu futhi uzohamba naloyo ozofungiswa. uNkulunkulu akabi yiqoki ukuthi athi nango right nango wrong nang uyabo. So since kunalento ke thinto ophalaphala ngokuthi mina ugobela wami uNkulunkulu uthini uthi ngeke nginikeze ngoba yindaba ngoba uvikelwe upresident uvikele. Ukhumbuleke mangabe sisemhlabeni uyawenza amaphutha futhi uyasukela ngamaphutha futhi abanye bayacapitalize ngamaphutha futhi abanye bayacapitalize nangamaphutha akhiwayo. Kodwa uNkulunkulu yabo nasemshadweni wakho futhi bayakuzamazamisa abantu ngezinto ezikhona, bayakuzamazamisa abantu ngezinto ezingekho, bayakuzamazamisa ngezinto ezakhiwa ngisho emsebenzini ziyenzeka. Kodwa uNkulunkulu
uma njalo nalosuku esukelwa. Ingakho ubuthi uyabheka uma ngabe umuntu esukelwa let's say mhlambe umuntu uyakusukela uba namandla umuntu osukelwayo kunomuntu osukelayo. Ingakho kuthiwa mawusukelwa othuli ukuze uNkulunkulu akulwele ngoba ukulwela kangcono bengabuthuli. Kodwa mawufungile wagcotshwa kwavunywa kwaboshwa emhlabeni kwaboshwa ezulwini uNkulunkulu ke kuma nawe lapho kumnyama kubomvu. Kodwa ipolitiki yona hayi abayidlale ngendlela yabo. So reason why mina nginganikwa is because uNkulunkulu umile uthe cha lo muntu ubaba wesizwe. Awukwazi ukuvele ukhulume noma ikanjani noma yini nani. Hlonipha ngoba ekhona. Uyothi mayisephumile so bese sigeqa amagula ke sesithi ngoba yindaba kobe uNkulunkulu esenalo okhona ngena ngayophuma ngalo. Uyothi mayisephumile so bese sikhuluma umathana kodwa esekhona hayi emhlabeni nasezulwini uyahlonishwa. Ungambona umuntu ongahloniphi umuntu osuke kuboshwe emhlabeni nazulwini lo muntu udlala ipolitiki lo muntu. Njengoba eyidlala ufuna kungena umuntu wakhe nalo umuntu wakhe amfakayo ngeke azabe emsulwa 100% because mangabe ulead abantu kulomhlaba uyawenza amaphutha uyanyathelana liyenzeka imistake uyalandelwa futhi iyabheka fana noma umiswa yiphoyisa uhamba ngemoto yakho. Malifuna ukubopha nje iphoyisa alikwazi ungalitholi iphutha. Alikwazi ungalitholi iphutha malifuna ukubopha. Alikwazi lifuna ngisho ama fire extinguisher lifune yonke into libheke ngisho amathayi uthothi vele mawuhamba ngemoto ithayi lizothi ukwehla kuthi hayi ngeke lethayi lakho bheka mangabe uthi umuna usangeni kanje kushiya into ongakuze uyiunderstand wena ngoba kugcina ifuneka iphutha. Kodwa mangabe nje ukuthiwa kuyiwa phambili kuyanqotshwa awubheka amaphutha ubheka ukuthi kulungiswa kanjani makuyiwa phambili. So bengithi angichaze ngale yephala phala ukuthi yindaba yona ithi ukuthi kodwa umuntu ongafungile mawuzongibuza ngaye umuntu ongafungile ongaboshiwe emhlabeni kwaboshwe emazulwini ngokhuluma ngize ngiveze nongaphansi konyawo ngoba vela akafungile. Kodwa umuntu opresident nomuntu oyisilo nomuntu owumbishop ophezulu owafunga ngokwengqinamba awusoze wangizwa ngithithi umbishop owafunga ngokwengqinamba usoze wangizwa ngoba yindaba kusuke kunezibopho azenzile ezimbeke la ekhona kuboshiwe emhlabeni kwaboshwa izulwini. Kodwa mangikubothwa isigebengana uyiqolana hayi ngizokuhlakaza ngisuke ngizokutshela wonke amaqiniso ngoba kusuke kuzokuzifayela kufana nomuntu ngisho umuntu angaplana kanjani ukukhuluma ngokhengbhaka ngeke azakwazi ngoba yindaba ilevel engikuyona ngeke azakwazi. Angakhuluma abhude bavele babona abantu bethi yazi yabheda lento ngeke akukho nje lula kanjalo akukho. Ingakho noma ngilwela umuntu ngomakhandakhanda nginesiqiniseko shosho ukuthi lo muntu uzonqoba. Nginesiqiniseko shosho. Ingakho nje ngiye eGoli ngoDisemba la impela between umhla ka3 kuya kumhla ka12 ilapha idate nginqela ukusho exactly ukuthi ile kodwa nje mawulungisa from mhla ka3 ku12 kulawo ma weekend alapho iwona eyoda yawo engizoya ngayo eGoli lungisa nje around lapho yabo lapho ngisho ama province amaningi aseconfirmile athayeza nginjena ke mina kufike kube khona isession yawo wonke umuntu masiphinda kuzoba khona isession yabantu abanomakhandakhanda la ngisuke sengibhekene nabo kanje enhlambini zamehlo ke nabo ke hayi ukuthi kuvele kushawa izandla nje kwisession makuqeda kugoduke cha kuba nesession yawo wonke umuntu onomakhandakhanda wongenawo isession etight nayo leyo bazobona abantu mase kuzoba yile session yabantu abanomakhandakhanda lapho ke isuke sesigqoka into ezifanayo kule game ke ngeke ifani into esoyigqoka kodwa kuzoba ama bright colors kule session yalabo abanomakhandakhanda ublack sobe singawufuni lapho ured futhi sobe singawufuni kodwa white yellow lama colors are bright lawo sobe siwafuna ke lama colors lawa bright ngempela ngoba yindaba siya ifuture iyakhanyiswa ngeke siyokhanyisa ugqoka ublack cha manje pho ugqokele ublack ngugqokele ngamabomi ngoba vele ngikhuluma ebusuku njengamanje njengamanje ngilwa nemimoya vele la ukhona exela ngobumnyama kodwa mase kule
ngathi sekukhanyiswa njengamanje ngilwa nemimoya emibi kakhulu njengamanje ekuzela ngobumnyama nje ngikhuluma nje khona ngisho phethe into zawo ziphize ziyakhafula zidakwa khona ekhafula kungiphakathi ngeke nje level 1 bangenze fokoni mina khohlwa bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ngingcwele mina mawungalazi igama lomngcwele ngalithola kanjani just go back to my previous videos Kimpaka ubheka ke kuzokwenzakalani njengoba nje ziya kwingqungquthela awungachaza nje kade ngachaza ubheka ama video ami nje alapha yako February March April bheka ama video ami lapha kade ngayichaza ngeke ngichaze into eyodwa sengachaza ngadlula yabo ucela wazi ama video bengabe usukhohliwe next week ngizokubuyisela leyo video ngiveze la ngachaza mina kuzokwenzakalani njengoba ngachaza ngadlula angiphindeli ke emuva into engayisho ngo February March ukunjwazi yakwingqungquthela kuzokwenzakalani yabo kuzokwenzakalani nokuthi bengabe sephuma upresident ozokhethwa kwingqungquthela kuzongena abantu ngayisho leyo ukhona ozokhethwa kwingqungquthela bengabe sephuma ke loyo ozongena makuphuma lozokhethwa sengakusho kudala lo ngeke ngishintshe lapho Awukho ngibhaka isho manje angifuni ukisho manje ngoba abantu sebeya campaign angifuni mangisho mase kuphazamiseka nabanye aba campaignayo angibadedele ba campaign kodwa mawufuna ukuthola kahle just go back to my previous videos noma linda ubone kwenzakalani ngoba sengikukhuphule ke video angifuni ukubaphazamisa laba aba campaignayo because nabo bazoyithola sebeseyikhundleni ezithe ukuba zinhle ngenxa ye-effort abazoyifaka so angifuni ukukhuluma la ngoba abantu sebebonile ukuthi into engiyikhuluma njalo ihlala izoba iyona so angifuni ukuthusa abantu abanye bagcine behlisa umdlandla into komuntu abathi bayamthanda ngoba usekhulumile uKingBhaka cha angibanikeze nje ilungelo labo angikabe ngisalo ngikhuluma ukuthi ubani ozongena ubani okuzoba njani angithule yabona njengoba ngithuli nje ngisiza nalabo ababhizi bandla abaphusha abantu babo ukuthi ithi umphusha umuntu wakho uzothi bephela kodwa uzophela nisebenzile mase kuba bese ethola ke naye amandla lahlaza kuleyo level azobe kuyona kodwa nje angikushintshe ngakukhuluma sinqobe ngisithathela ngisijike inhlobo ngisijike inhlobo and mina ungangibuza noma ingane nanoma ingubani njwase ngishilo ngathi lokhu kuka president kuvikele emazulwini ngoba ukhethwa abantu wafungisha kwi level ephezulu kwaboshwe emhlabeni kwaboshwe emazulwini ngeke mina sengifika la sengizothi ku president ngithi president this angikho lo level leyo yokuvele ngithuke nje ngithuke angeke ngize ngimthuke wena uthi angithuke u president fuck off ngeke ngiyenze leyonto ngimrespecta ngoba kuboshwe emhlabeni kwaboshwe emazulwini kodwa ama politicians awayidlaleka ipolitiki yabo njengoba bezoyidlala futhi abogcina bemfaka ngaleyo langa bomfaka ngalo naye kophinda kuvele futhi uthi kwayena unenkinga zohlala akekho nje ku 200% imsulwa hayi akekho khohlwa akekho 200% imsulwa hayi khohlwa sekukutheni ipolitiki bazoyidlala kanjani ke ipolitiki yabo thina kodwa siyayisupervise yonke nje samba kanje thina samba kanje siyayisupervise samba kanje mawusabona umuntu avela ngene la athi uthuka upresident hayi okwazi ukuthi hayi ingane leyo muntu akazi ufokhona ingane leyo muntu udlala ipolitiki angayazi kwayena ayisebenzi inhlamba mangabe kumanuva ipolitiki kusebenzana isibindi nokukhuluma into eqonde ngqo mawudlala ipolitiki sibindi hayi inhlamba mawusaza umuntu ethuka inhlamba hayi khohlwa sebenzi leyonto tshela yimina uKingBhaka angichemile anginafokhona umehluka ngicheme noNkulunkulu ngoba yenda ugobela wami wena onyanyayo futhi ukuthi ugobela uNkulunkulu fuck off wena onyanyayo fuck off ngeke phela sizwe ngabantu abangazili ukuthi ngeke khohlwa ngeke yabo ngeke Ingangithi mina mangawufuna bakhanakanda inamba ethi 0798130260 uzoyibona into ezobe yenzeke eGoli njengoba ngiyakhona awuzoyibona ngiyabathinta bonke abantu bako Soweto koJabulani abantu bako Alexander abantu bako Binoni abantu ba all over ngeke lo ngisho abakhuphuke nje beze kulela hotela lela engizobe ngikulona ngifuna ukukhombisa ukuthi makuthiwa contact ipower makuthiwa contact umakhandakhanda kunendaba ezimnandi ke ngizozisho kulabantu abanomakhandakhanda bonke indaba ezimnandi engizozisho kubona bonke abanomakhandakhanda so nawe iqinisekisa ukuthi uba nawo ukuze mase ngisho indaba ezimnandi mase ngiye eGoli ube usunawo makhandakhanda nawo
qinisekisa ukuthi uyawu-order ngoba kule ndaba ezimnandi engizozisho kulabantu ababenakhalakana kodwa ngifuna bazi ukuthi ngizoba nama-sessions ayi-2 yile ehlanganise wonke umuntu mase kuzoba yile ekusuke sekushubileke babona-ke ababekhona la ngomhla ka-30 October makuthiwa kushuba kanjani makuthiwa kuyasetshenzwa kwenziwani babona mase kusetshenzwa ayishuthwa leyonto mase kusetshenzwa ngoba amandla asuke sekusebenza wona ngeke ukuthi kusetshenzwa kuleya level khona umuntu wecamera olokethi mawusabona icamera ithi akakasetshenzwa lapho ngoba icamera mase kusetshenzwa ipower uyaphazamisa ucameraman uyaphazamisa ayisebenzi icamera mase kushubile kusuka sekuyizinto zani manje zalaba bana yaphazamisa leyonto ngeni camera mase kushubile okusho ukuthi mase kusetshenzwa likhi ilanga oyofica ukuthi sekushube ngale ya level eyayenzeke emanzini la ubona abantu khona ucameraman olokethi nawe okhulumayo ubuye umbheke cameraman ukuthi hayibo ushutha kahle yini ayikho leyonto ocameraman bagudi makusenza njengenza la cameraman ufuneka la idlule inkulumo kodwa mase kuhlangene hayi bangangishutha ngingena yabo bangayishutha le session yokuqala lena wonke kodwa mase kuzongena le session yabantu abanomakhanakana sekuthuli kuthiwe hayi kho cameraman ungena lapha kho cameraman lapha sifune cameraman asifune inyoni lapha nje ngithi mina ngiyasebenza amandla uNkulunkulu esela kusetshenzwa ipower kunenyoni lokho yenyuka hayi suka bathula abantu bathe amadlozi abantu njengamanje ayakhuphuka kwenziwa yonke into ukulokhuza kwenzeka into ezingajwayelekile nansi inyoni necamera njengoba abantu kubuye kukhuphuka amadlozi kubonakale nanga umuntu makukhuphuka isithunywa sakhe nanga cameraman uzokushutha kanje uzokushutha akubukanisa nezo kukhuphuka isithunywa ayikho lonto into eyenziwe efehlakalweni leyo kho cameraman afika la ngeke ngivumele inyoni mina abantu abala mina banethunywa eziphezulu banedalo eziphezulu banamadlozi aphezulu mase kusetshenzwa ngeke kodwa makushawa iconvoy angafika cameraman mangenwa angafika cameraman kodwa mase kusetshenzwa fuck off cameraman fuck off cameraman fuck off ikho lonto sengasadlalwa lapha bazobona abantu abaningi mina bangicina la ngikhuluma abantu abaningi bakude bacathi bayangazi mina abantu abangaziyo yilabantu kade bela mhla ka-30 isigqoko white sesila waphela amanzi saya kabili emanzini saqale saya amanzi lawa akwijacuzzi kunejacuzzi lapha ya saqala kulawo nalabo abanokhanakana sase siya kulawa asedamini okwavele kwathi mase kuqeda ukusetha kwavele layishaya izulu yabo layishaya izulu laba sinabo kujacuzzi hayi babona kahle lapho ibona abantu abangaziyo ke labo ke mina mawufuna ukwazi ukungibhaka umbuza kulabantu ababeka ijacuzzi wokuqala umbuzo umuntu wawukhona kujacuzzi athi umuntu uthi ake ungichazele lokho engibhaka uyokutshela leyo muntu ayokutshela ke lo muntu ngifunda ukufihlela mina ngiloko ngithi washacimba kwavutha asisuka ngeke ngibone mina imgilingwane yenziwa abantu bethi abantu khonto abayenzayo ubothi awu lokho nje kuyayidlalela akudlalwa mase ku serious adlalwa suka igama kuBhaka isibongo wanza bathi nkambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ngingcwele bhuqa ibiza abafokazana ngothoni lodwa lametshise ngishithuza ngami nalo ngifuthi etsimini uxakile kuzoshuba kusangenzeka noma yini mina ngumafavuke nje ngaba ngunogwajo obhajwa ikhulule indlondlo enamakanda amabili lesandle kusazana ngathini mina bathini bona njani makusho ngitshela ukuthi ngiye eJohannesburg wonke ama-province aconfirmile kakhulukazi woMpumalanga noLimpopo no-Eastern Cape ngeke ngisaphathako lokhuzana o-North West kuyanyukwa nje kahle kuyanyukwa yabo angisaphathi hayi ukhumbule njalo bengabe usunomakhanakanda kumele ube nale number ethi 081 khumbule njalo kuyilungelo lakho uma useduze la ngikhona ukuvela ufike uma ngabe nje ula eThekwini fona manje office uthi hayi no ngifuna ukubona inkosi yami uKingBhaka ubani wena nginomakhandakhanda fika awezi ngishiya appointment mangabe unomakhandakhanda vele ukulu kudele nje akho umuntu ozokuvimba unomakhandakhanda uthi unomakhandakhanda nanku akho umuntu ozokuvimba unomakhandakhanda nje
Ngikhombisa ukuvimba lokuthi hayi ima khile hayi phela uma ufica ngibusy ungangilinda kancane mangicela ukuba busy ngizodila nawe futhi ngoba unomakhanda khanda unelungelo ukufika anytime awuloku uthi mhlawumbe uzomphazamisa uma iking ilungelo lakho kungiphazamisa ngoba makhanda kumele unqobele ngenkani by fire by force kumele unqobele uphakamisa idlozi lakho liphile noma ngathi ungasaphuphi kumele abuye amaphupho ngoba umuntu kahle into ebalekile kumuntu idlozi lakhe kumele likukhombisa indlela ungaboni lingasakukhombisa indlela livaliwe idlozi lakho umakhanda uzolekela idlozi lakho ukuthi alibuyele kulento ebeliyona before nqobe ngoba kuvalwa wena mhlawumbe nasi akuvalwa wena kuvalwa idlozi lakho mina njengoba ngihlonipha wena ungibukayo angihloniphi wena ngihlonipha idlozi lakho ngoba njengoba ungibukile nalo lithandile ukuthi ngibuke mawukhohlwe idlozi lakho baba hayi khohlwa yimina futhi khohlwa yimina mawukhohlwa idlozi lakho hayi mina phuma kumina mawukhohlwa idlozi lakho ngoba mina ngaphandle kwedlozi lakho kwayi mina ngilutho because ngizirespect idlozi lakho ngizosiza idlozi lakho ngizosiza amandla akho mina ngingako nje nonokhakani ngiyakuthuma ngithi hamba kuye emanzini abanye bayolwandla abanye baye emadamini abanye baye emfweni ohambayo ngiyakuthuma and manje sini manje sumndeni like this ngingako nje ngegoli mangibuye egoli ngizokuze eThekwini koya kuye ngonyaka abazayo ngiphinde ngisho futhi ukuthi ngizoya kuyiphi province yabo sibheka le province esukiyimisele kakhulu kunamanye bese usishona ngishona kuyona akhona amanye ngizoyabona ama province kodwa kwamanje ngegoli yabo funa mangiye egoli funa bonke abantu basemalokishini abangilandelayo bakhuphuke beze la ngizobe ngikhona ngoba impilo umuntu uyakhushulwa akehlisa umuntu lungile mawufuna makhanda mfethu shayela inamba nje kusasa lokusayo uthi 0798130260 shayela yona mfethu konke kuzokwenzeka kulula futhi nokuKorea akufanele bengabe uthunelelo makhanda kuphele 3 days ungafikile akuvumelekile within 3 days kumele ubusufikile makhanda wakho engathi siqala siufaka kwiKorea futhi uyithole iSMS lapho mangayitholi iSMS shutha kwakafakwa ngapha phone ubuze awufaka ngani ngoba once iKorea nje wafakwa abonje mango order manje kusasa uyahamba uyakofakwa lapha kwiKorea kaPep abakaPep ngoba ibone sisebenzana kahle nabo funa as soon as nje efika lo ozowufaka funa kwakaPep basend message ukuthi hayike kusekune parcel lakho kanje bese biya estimate ukuthi lizofika nini simple as that kodwa mengangeni SMS fona uthi no angakayitholi SMS iyona efuna ikutshele khona uzokwazi ukutracer nawe ukuthi likuphi order njengamanje egoli ngishilo ngathi ngithengiza kulama weekend between umhla ka3 nomhla ka10 kulawo ma weekend ngizoyisho exactly uyibona yona awuvele phela uthi ba yonke into iyasetshenzwa phela between lawo ma weekend u3 noma umhla ka10 usungayicabangela ke nawe uthi ngiza mhla ka3 noma ngiza mhla ka10 usungayicabangela ke nawe kodwa mina ngizosho next week yabo baba yini ngiyabonga kakhulu.